umuntu onjani? Mina ama-type wami ama-dark beauty, ngifuna uchiri ushoot nyana, angifuni uchiri ufunda isikole, ngifuna uchiri vele osebenzayo vele straight, yeah, uzokwazi ukunginakekela nami. Also vele uchere vele mangasipana i-reflect. Hayi uzongenzela Mana ubelanga ngokushera ubelanga ubele uwompejayo. that's why ngafuna umntana esikole. Okay, so what is a red flag in again? I-red flag entombazaneni shiro hamba la vele, ngifuni cherry groove angifuni, yeah yona ngaphuza mara ingaphuzeli egroovini, maybe iphuzele like endlini. So okay, so like what do you look for in a relationship? ngifuna umuntu vele ngizothandana naye, ngizokhula naye, sibe nabantwana, sibe nomndeni vele yamkhulu. So lawo vele bathanda ukugroova vele kuseza Ngeke ngenzele next lo muntu lo uzohleza acabanga ukugroove, uzohleza acabanga utshwala, engazange ngesikhathi sithi. So wena like i-type yakho umuntu onjani? Mina type yami umuntu omude, yebo yani ufuna umuntu onemoto mina cause like ngizokwenza ngina moto so yapi. Yeah. Like akafit emoto. Ngizomthola mina. Uzofita. So ngokufishana vele is red flag. Mfana omnyama nje hayi. Okay. So like what is a red flag in a guy? Red flag umfana sana amantombazana amaningi, yabo, cause like maybe zana amantombazana amaningi uzokhulisa mina, yabo, so ake ngifuni nje umfana sana amantombazana amaningi. Umfana nje uzijwayeza ngamantombazana ngimthanda, yabo. Yeah. So kahle like umfana onama male based vele awuzani naye. Yeah, nabangani nje abaningi ngaba understand. Okay, so when like what you look for in a relationship? Like ngifuna umuntu ozongithanda nami ngimthande, and then like sibe open to each other, and then yeah. Noma okay kahle ufuna umuntu onemoto. So what if ekuthanda mara kana moto? Ke shoot into ethi ngeke pass because ngifuna umuntu onemoto. So vele before ubheke uthando ubheke vele ukuthi unemoto. Yes. Like ngifuna umfana nje kwakapi. Hayi. Ufuna aqoyeni. Aqoye kahle. Like Roma La Costa, yabo, like abonakale nje makafikile ukuthi hayi. Manje umfana ufaka ama red bets, amaphuma ngizomisa phela ngifuna umfana njalo mina. Ngifuna umfana ufaka, yabo. yes. Phela kumele ngagqoka into ezojumpisa. Yabo. Yeah. Okay. Umuntu ofuna imoto uzozithengela. Ngimela ngamaye ukuthi ngibe first ukuthi ngibe nemoto ngimthola. Ngeke ngizinqe amantombazana amaningi mase. That's why ngifuna umuntu osebenzayo. Wena uthi Angeke ngisho next cause like uthi yena ufuna umuntu omshoti, uthanda ama dark beauty, and like I don't think into azoyithola kimi, yabo. yeah. So angiboni ukuthi nje izopass. Hello. Njani? Ngishapho njani? Nami ngishapho. Ngikaba lakho. Kamala mbusi lakho. Ngikatlego. So like nguzwene uthi wena like ufuna intombazane short, ufuna dark beauty, why ufuna intombazane njalo? Angifuni malankani, ngifuna umuntu engizomdlula mina. Ile bona ngifuni. Lokho niyakulisana. Uyagulisana? Athanda izinto. Bathanda imali. Okay, so una imoto? Ubaba kho yena unayo. Unayo na imoto? Ubaba kho yena unayo imoto. Yeah, unayo ipe yakho. Anginamali kuyithenga. So when ufuna umuntu ozokuprovide wena? Yeah, nami ngizomprovide nje. Uzomprovide kanjani wena ungasebenzi nasebenza isikole? That's why ngifuna intaya. So wena ufuna umuntu osebenza asafunda isikole? Yeah. Ukufunda nayo uzongenzelana like into azongenzelayo. Ayibo musi nizokhula like together bese nibuilda something. Intanga yami ayifuni intanga yami. Funa umuntu omdala ozongifundisa impilo. Intanga yami izongifundisa ubudala. Hey, ufundisa ubudala kanjani? Ukuthi Azampela zisanda izinto. hayi bonke. Shoot ngithola abantu abarong. Bese sama yellow bone. Hayi ngifuna ama yellow bone. Ngiyakuzwa. Nayi mic. Sharp.
Ami ngifuna indoda ende enemoto, indoda ezokwenzelani leyo. Into ezenzelani ngemoto ezongithuthukise la ngifuna then angifuni like umuntu omshoti angifuni umuntu ngifuna ke Wena imoto angeke uzuyithenge wena vele uzofuna ima Jax relax. Wena imoto angeke uzithenge ngoba indoda yakhe izobe imoto. mina ngizoyithenge yami angithiwa manje ngoba ngakabi nayo shuthi solo besihamba ngeyakhe. Wena umfana omude kamele abe nemoto ngenkani kuzajabulisa wena. Yebo Ayikho into leyo, thenge yakhe imoto qala naye ebe nemoto yakhe bese lapho kuzoba ngenzela yona ufunda. hayibo ngenzani ngoba nawe uyangizongithi ngiyafunda ngizoyithatha imali ngingafundi. Dazo ngabafunda abantwana besikole yabo. Okay unemoto kanjani? Imoto anginayo. Uthola rishot. Okay uthola rishot. Short. Ngiyazizwa inkulumo zakho zikhulumiswa kwabantu ababroke vele. Wena unemali wena? Anginayo shona. Ngazi bizimali. Shuta thingi uthola imali ufunda. Shuthi ngithengisela wena. Hayi obvious yathi usahlalekini. Yes. Mawenza uhlezi ufuna ukuthi kuvalele ekhaya wena unganandlu. Unganandlu ibe yakho. Anginayo. Ngeroom anginandlu ngeroom. Like wabela ube nento yakho. That's why ngafuna abantwana besikole mina. Hayi ura. Baba. Angibora like ngiyanyisa. Emnyanyisa? Yes. Nyanyisa ufuna umfana onjani? Angimfuni umfana njenga uyaphapha like awuna uyaphapha. Ukhuluma kakhulu. Imali is unnecessary. Yeah, that's why ngafuna abantwana besikole. Kanti ufuna umuntu onjani? Umuntu osebenzayo? Ngifuna umuntu omatured, umuntu yabona umfana ukhuluma nje ukhuluma kakhulu njengawe akafuneki. Because like ngizoyaphina umfana ukhuluma kakhulu. Ayikho into leyo. Okay, sure. Shuma wena, shuthi uyazazi ufuna ngiyafuna. Ngiyazazi ukuthi ngifuna.